angeni ihamba kahle kakhulu, abantu bayi-receive kahle. Okucacayo ukuthi uSminoff kahle kahle ithalente lakhe kwezomculo liyabonakala and liyathembisa. Lensizwa-ke uSminoff, uSmiramiro Gologo Mhlophe, decide ukuthi isebenzisane negcokama elisha uMthandeni Mfokamanqele, indaba eyipheka amashanda mshuve inkani kwaba nenkani. Awuvuma uthi bashaya ingoma lapha nethi Mubi Kamnandi featuring Sminoff ngayo lo nyaka 2023. Leyo ngoma leyo album le Paris enye ingoma bayi-receive kahle kakhulu abalandeli, including abalandeli bakhe uMthandeni nabalandeli nje abathanda umusic kwamaskandi abarealizayo ithalente uma bebona into enhle bayithanda le ngoma le ibidlala futhi ey'ndaweni